ngathi ake ngivume namanje khona ushintsho engilibonayo impela ngiyezwa noma ngikhona lapha ekamereni ukuthi hayi iyasebenzeka impela kuyaphusheka hayi khona ushintsho ngampela yabo le nduku kamkhulu le nduku kamkhulu hayi iyasebenza into engizoyicela-ke ngizozama ukuthi ngiphushe leli 1000 leli elisele ngipowisha lona khona ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngithathe enye ukuthi ngiyiluleke kakhulu ngoba ngiyayibona ayilulekile yona kodwa hhayi ngale ndlela kade ngiyifuna yona kwenzakalile kodwa hhayi ngale ndlela kade ngiyifuna kona iyabonakala isebenzile yona iyasebenza impela ingakho nje ngisho ukuthi hayi ake ngithi ngiphusha leli 1000 ngizoliphusha leli 1000 then mase ngifuna engeke futhi khona maduze ngizoyithatha kuyona futhi le nyanga khona ngizokwazi ngiyisebenzisa ngale ndlela kamkhulu ngoba ngibona ngathi mina kade ngiyirobha ngiyisebenzise ngibuye ngiyisebenzise ngibuye ngimi ngiyacabanga ukuthi imina kade ngayishayi ngale ndlela umkhulu wathi ngichazela wathi uyishaya ekuseni uyishaye nantambama after usugezile uma uqeda ukugeza uyishaye mawuqeda ukugeza nje uyishaye nantambama uyishaye mawuqeda ukugeza nazo kuseni mawuqeda ukugeza uyishaye hayi yona le konto iyabonakala Bhuti wami kuhamba kanjani? Hayi no mfethu ngiyisebenzisa le nto and ngiyawubona mfethu umehluko khona ngempela umehluko. Ngiyabonga mfethu. ngiyawubona mdala. Hayi ngiyawubona lo umehluko. Ngilikhipha nje ngichamba ngilithintitha. Ingakho na next month uma unguthola ubhodo ngizoqhamuka futhi. Yabo. Ngo-October. Mhlawumbe phakathi nawo. Qhamuka futhi. Sesigodlweni samkhulu-ke la sikhona la imoto eyake yaqiniswa umkhulu yaqina yathi ngqi uzwa kuthiwa imoto iyaqina noma igingqika ithi mayigingqika iqine ithule ithi nya inganyakazi ihlale phansi ingasukumi nje emgaqweni ihlale phansi sesikhuluma ngezinto ezinjenganalezo imoto yagingqika yarola le in 2 months back kade igingqikile nje yarola ngomhlanje ngisho iwindi leli uma ungangitshengisa iscratch salo ngiyabona khona iscratch sewindi usho ukuthi iwindi liqhekhela uma ungabona nje fresh ngokufunga ukuthi ibhoniwe uyabo kodwa imoto erolile eke yagingqika la ngomhlanje yabheka phezulu ngiyabona ukuthi njani ngiyabo irolile le ihlaba ngale phathi le ngeke yalala yabheka phezulu qiniwe muthi okuqinisa imoto ke lokho kuyatholakala